Action. Mfana wami, njengoba bukhansela ohloniphekile ngibize wena ngoba uyazi ukuthi kunezinye izinto ezidinga ukuthi empilweni yisuswe uma ngabe uyikhansela. Lale mgcini tata ukhansela naxesha yonke ninawo apha. Mfana wami, kunomuntu engifuna ukuthi ungisusele yena mfana. Uyayazi ipokotho kofuneka iqine kuloo nto oyithethayo tata ukhansela. Mfana wami, ngiyikhansela mfana, ngiyikhansela, ngingahlulwa yini? Uyathetha. Muzosusa nje lo muntu endleleni yami mfana wami. Izigama tata ukhansela ningifuna ukuthi angathi Mfana wami, aphawuzela. ikhanda lakho angithi uyayishaya into yakho. Awu tata ukhansela naxesha lonke mani. Themba izigama sigqibe ngaloo nto. Kunomuntu ekuthiwa igama lakhe ukhuluma bhebhe. Khuluma bhebhe mfana wami. Ufuna athi kuthiwe ngaye? Ngifuna ukuthi nje umsuse mfana wami, umsuse nje empilweni yami, umile ukumela. Uyabo la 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 ungimela. Uqinisekile pokotho yakho xa. Ngisho ungabiza malini mfana wami, uyabona nje mfana wami, as long as nami phela uzozwelana nami cause ngisazophinde mhlampe ngikusebenzise, uyabona, kodwa yena nje Jonga. ungimela. Jonga mani sowulokhu uthetha into Yes. ezininzi mani xa naxesha lonke mani. Biza usuku nendawo. Namhlanje angifuni lishone ephila, namhlanje angifuni lishone ephila mfana wami. Mfana wami, Uthe namhlanje tata ukhansela. Phela mfana wami, umuntu onenkinga naye fanele ukuthi uyena okhuluma bhebhe, hayi mina mfana, musu kwenza njalo mfana. Khululeka. Uzokhokhelwa yimina. Yeah. Samoshelana ixesha. Ndithe namhlanje ndiyagqiba ngaye. Nawe ke wenze njalo. Mandigqiba ugqiba ngaye into zam zikhala kum. Yeah, mfana wami. Yeah. Tata ukhansela. Yeah, mfana wami. Tata Mfana ukhansela. wami, mfana wami, mfana wami.